Yedlule nemphefumulo emine ingozi yomgwaqo ebephakathi kwemoto yohlobo lwe-H100 okuyibhakhi kanye neHyundai H1 eyenzeke ku-M2 budebuduze nomgwaqo wehlukayo kwaBhoboza ngaphansi komasipala wendawo iNkosi uMtubatuba esifundazweni saKwaZulu-Natal. Imbiko iveza ukuthi le ngozi yenzeke ngezithuba zehora le-11 kusihlwa ngesonto lapho lezi moto ishayisane khona amahlanze zedlula khona nemphefumulo yabantu besifazana ababili kanye nabesilisa ababili. Ungqongqoshe wezemigwaqo KwaZulu-Natal uSiboniso Duma usedlulise amazwi enduduzo emndenini elahlekelwe wabeke sexwayisa abashayeli ngokuthi ukushayela ebusuku ngesikhathi sobusika kusaqhubeka nokubeka impilo yabantu engcupheni yizeke imikhankaso ezokuphepha kanye nokusetshenziswa kwengalo yomthetho okuqhubeka. Kuphangalale abane kwingozi yemoto enyantisa igazi kumgwaqo onguThelawayeka u-N2 endaweni yaseMtubatuba ebusuku ngesonto. Umnyango wezokuthutha esifundazweni saKwaZulu-Natal udlulisa amazwi enduduzo emndenini ethintekile nothe osonhlalakahle bathunyelwe kule mndeni ukuyolekelela ngokwezengqondo. The MEC has just issued a statement pointing out that around 2 a.m. this morning, he received a report from our dedicated Road Traffic Inspectorate team just after they had cleared the scene of a horrific accident involving an H100 bakkie and a Hyundai H1 minibus. 4 victims, 3 females and a male, perished in a head-on collision which occurred on the N2 Boboza off-ramp in Inkosi Mtubatuba local municipality. The MEC has sent his deepest condolences to the families of the victims. In times like this, we are always called upon to show compassion. In this regard, the MEC, Siboniso Duma, has assigned teams from his office and the department to be closer to the bereaved families until they lay to rest their loved ones. Umnyango uphinde waxwayisa ngokushayela ebusuku kulobu busika njengoba isimo sezulu siba nomthelela ongemuhle kanjalo nokushayela ngaphansi kwengcindezi yokukhathala. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu.